Bantu besifazane abanezingane, ake nginitshele nansi i-advice eningeke niyitshelwe omunye umuntu. Uyabona umusa usebudlelwaneni obuhle obukujabulisayo. Bese kuqhamuka ubaba wengane ezothi mama asilungise izinto. Amaphutha ami sengiyawabona. Ingane yami khona izokhula ubaba eseduzane. Hayi ngoba amaphutha ewabona. Ubona ususebudlelwaneni obumnandi, uphethwe kamnandi, yonke into imnandi. Uzokumoshisa. Angithi manje wayengayitshela ukuthi uyokulithola olunye uthando oluqondile noma uthando oluzokujabulisa. Wayeyitshela ukuthi njengoba uhlukene naye akekho umuntu ophinde efuna ukusondela eduze kwakho. Nawe-ke ngoba uwiki ucabangela umuntu ongakucabangelanga. Ubuyele kulo baba wengane. Ebambe lo muntu ade ethi usezokwenza umfazi ukuthi usubuyelene nobaba wengane. Ngesikhathi ebamba ukuthi senibuyelene nobaba wengane bese yahoxa ehlehla. Ngalesikhathi ehlehla ubaba wengane angithi uzomtshela nawe ukuthi hayi sengimiyekile. Ngalesikhathi umtshela lokho uyahlehla naye phela ngoba ubese nomunye umuntu naye. Ubezophazamisa lobudlelwano kubo. Bekokuqala kokugcina ke nginitshela ngoba ngiyanazi ukuthi ni sensitive. Nizohlala ningaganile noma nishintshe abantu besilisa uma nizoqhubeka ngalendlela. Wayekuyekeleni uma wayekuthanda. Angithi usezwile ukuthi wena usuthandana noGodole noma uthandana noPutin noma noMpunyela noma noBenten. Uyazi ukuthi ubonile ukuthi usujabule. Yini lembuyisayo? Yivukani. Liyashona ilanga. Awuthi ngithule.